Bangani bami bemibalabala, ngiyanamukela. Ngaze ngajabula ukuba nani. Ngiqeda ukuthola i-email. Asambe siyoyifunda. Nansi enye i-email evela kubangani bethu. Asike sizwe ukuthi ithini. Sawubona Rose. Igama lami nguTakalani. Ngineminyaka emihlanu ngihlala eThohoyandou. Angikwazi ukuwela umgwaqo. Kufanele ngenze njani? Yabona ke Takalani, sizofunda izimpawu zomgwaqo kanye namarobhothi namhlanje. Uma udinga usizo ngamagama, ukubala, izimo noma imibala, ngingakusiza. Cela umuntu omdala akusize ngokungithumela i-email kuleli kheli. Ngingakujabulela ukuthola i-email yakho. Ungakhohlwa ukusubscribe kwiMibala World khona ungeke uphuthelwe iziqephu zethu. Manje sesizofunda ngamarobhothi kanye nemithetho yomgwaqo. Uma libovu uyama. Uma liluhlaza uyahamba. Uma liphuzi wehlisa isivinini. Uma ngabe amarobhothi engekho ubuka kwesokunxele, ubuke kwesokudla ubuke kwesokunxele futhi bese uyaweqa umgwaqo uma kuphephile. Asiphinde futhi. Uma libovu uyama. Uma liluhlaza uyahamba. Uma liphuzi wehlisa isivinini. Uma ngabe amarobhothi engekho, ubuka kwesokunxele, ubuke kwesokudla, ubuke kwesokunxele futhi bese uyaweqa umgwaqo uma kuphephile. Nangu craft wethu wanamhlanje ozosifundisa ngamarobhothi. Ithi nginitshengise ukuthi sizowenza kanjani. Nakhu ozokudinga. Ibhokisi le-cereal elisikiwe kanje. Iphepha elimnyama, iphepha elihlaza okotshani, iphepha elibomvu, iphepha eliphuzi, ikhokhi, iglue, isikere, netape yokudweba ondingiliza. Sengilisikile iphepha elimnyama laba unxande kanje. Ngisike nonxantathu abayisithupha abazohlala emaceleni kanje. Ngizothatha ibhodi le-cereal ngiliphendule bese ngithatha iphepha elimnyama ngilinamathisele kanje. Ngithathe undingiliza obomvu ngiwunamathisele kanje. Kulandele undingiliza ophuzi. Kugcine undingiliza oluhlaza okotshani. Emaceleni ngizonamathisela umthunzi wamarobhothi ngisebenzisa onxantathu. Le mithunzi eyokuvimba ilanga ukuze kube lula ukubona amarobhothi. Ngizobanamathisela eceleni kanje onxantathu. Ngizobe sengibanamathisela nangapha futhi. Lizoba njena-ke uma seliphelele irobhothi. Sebenzisa ipeni ukubhala phezu kwerobhothi. Uthi yima kwelibomvu. Uthi qaphela kweliphuzi. Bese uthi hamba kwelihlaza okotshani. Nangoku craft wethu uma ngabe usuphelele. Asiculeni sonke. Niyakwazi ukwala umgwaqo? Wozani sizofunda nge-traffic light. Stop says the red light, go says the green. Be careful says the yellow light flashing in between. Whoa, imali bo. Hamba kuluhlaza, qaphela amaliphuzi. Phanyi, phanyi, kukhanya irobot. Qaphela, qaphela, kukhanya irobot. Whoa, imali bo. Hamba kuluhlaza, qaphela amaliphuzi. Phanyi, phanyi, kukhanya irobot. Qaphela, qaphela, kukhanya irobot. Bheka kwesokunxele, ubheke kwesokudla. Uphinde isinxele futhi manje usuyabona. Khumbula le mithetho yokuhamba emgaqweni. Manje usuyakwazi ukuhamba emgaqweni. Phanyi, phanyi, kukhanya irobot. Qaphela, qaphela, kukhanya irobot. Stop says the red light, go says the green. Be careful says the yellow light flashing in between. Whoa, imali bo. Hamba kuluhlaza, qaphela amaliphuzi. Phanyi, phanyi, kukhanya irobot. Qaphela, qaphela, kukhanya irobot. Whoa, imali bo. Hamba kuluhlaza, qaphela amaliphuzi. Phanyi, phanyi, kukhanya irobot. Qaphela, qaphela, kukhanya irobot. Bheka kwesokunxele, ubheke kwesokudla. Uphinde isinxele futhi manje usuyabona. Khumbula le mithetho yokuhamba emgaqweni. Manje usuyakwazi ukuhamba emgaqweni. Phanyi, phanyi, kukhanya irobot. Qaphela, qaphela, kukhanya irobot. Nazo-ke naze nacula kamnandi. Umculo wenza kube lula ukukhumbula izinto. Ngakho qhubekani nicule njalo njalo. Bangani bami abamibalabala, sesiqedile okwanamhlanje, sizophinde sibonane futhi.